Siyabingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Okhulumayo umfundisi uMabaso webandla leGod's Principles Church ngaphansi kuka Chief Bishop uBaba uZulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba lokuba sizohlephula izwi likaNkulunkulu ekuyilona esiphila ngalo egameni lika Jesu. Kafushaneke nje bazalwane, ngiyathanda ukuthi ke sibukeni izwi likaNkulunkulu lapha kwincwadi yezenzo uchapter 2 sizofunda nje uverse 46 no 47 kuphela. Isihloko sakhona sithi ibandla laseJerusalema. Fundeka kanje: imihla ngemihla baqinisela nganhliziyo yonke eThempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Inkosi ngathi ngabusisa ukufundwa kwezulayo kalokho kuze kube phakade. Amen. Kafushane labazalwane, ngifisa kuba sikubuke nje ilokhu nje okuncane bazalwane. Lithi lana izwi likaNkulunkulu mangabe kubukwa ibandla laseJerusalema. Izwi likaNkulunkulu kuqala liqala isivezela ukuthi baqala ngokuthengisa ngayo yonke into ababenayo, bathengisa ngemfuyo yabo nangempahla, babela bonke ngayo yonke njengokuswela kwabo. Lokho ngamanye amazwi kusivezelana bazalwane, lokho kusivezela ukuthi uma ngabe singabantwana bakaNkulunkulu ukufakazela noma ukugcwalisela izwi elisho uJesu elithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, lento iqala ngokuthi awungabi nayo into ozothi wena ingeyakho, yethu uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu, usindisiwe egameni lika Jesu. Ngoba lana sivezela ukuthi kuqala babethi noma bekhona babe nokuningi kunokwabanye, lithi iBhayibheli baqala ukuthi bathengise ngakho kuqala ukuze bezokhona ukuthi bonke abakhona ebandleni bese beyafana. Ngalesikhathi sebefana, lithi iBhayibheli konke bakuthole ngalesikhathi bedayisa babe sebabelana ngokulinganayo ukuze kungabi bikho ozozibona ebandleni engazathi yena ungcono kunomunye. Ngakho ngithi mina lezofakazela izwi elithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, ngoba ayikho into othi mangabe uyithanda wena ukuthi ube nayo, noma into othi mawuyibuka ufisa ukuthi uyafisa ukuthi ube nayo, uyifisa ngoba nakho uyithanda wena. And mangabe umthanda nomakhelwane wakho uyofisa ukuthi engathi naye engaba nayo. Bese lalisvezela ke bazalwane ukuthi kunento ababeyenza leli bandla elaliqikelela ukuba liyayenza imihla ngemihla. Lithi iBhayibheli kwakuhlephula isinkwa besihlephulela ekhaya. Amen bazalwane. Ngoba lana kunezinto bazalwane ekufanele ukuthi mangabe sizenza zona zingezethu, zona ziyilungelo okuthina, kodwa kubalekile ukuthi uqikelele ukuba uzenzela kuphi. That is why iBhayibheli isivezela ukuthi ngelinye ilanga uJesu kwakwaveza ukuthi yebo isinkwa esokudliwa, kodwa manje akusesokudliwa inoma ngawubani, kodwa singesokudliwa ngabantwana. Uthi maye ekhuluma nowesifazane uthi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinika izinja, okusho ukuthi ngamanye amazwi lesinkwa lesi simelwe ukuba sidlelwe ngabahleli ekhaya. So ngamanye amazwi bazalwane, kuyinkinga ukuthi sikholwa kuNkulunkulu kodwa singabi nawo amakhaya. Ngoba bazalwane kunento efika ibe yinkinga kakhulu ukuthi nanoma ngakuthiwa sewumoshe kangakanani, nanoma ngakuthiwa sewulimele kangakanani, but mawazi ukuthi nginekhaya, uthi ngizobuyela ekhaya kube yila ngizofike ngizilungisise khona. That is why nendodana yolahleko yathi noma isicabanga ukuzondla ngokudla kweyingulube, lithi iBhayibheli kwasa kuyona yakhumbula ukuthi kodwa ekhaya zikhona izisebenzi zidla kahle, mina sengaba yini ukuba ngadla ukudla kweyingulube. Lithi iBhayibheli yabuyela emuva yasithi ngaphambi kokuba ngene ekhaya qale baba mina ungenze ngibe indodana khona ngizothola ilungelo lokuba ngiphinde ngibuyele futhi ngibe ngumntwana la ekhaya, khona ngizokwazi ukuthi mase ngidla izinto zala ekhaya ngizidla kahle ngisekhaya. Ngoba inkinga ayibanga ukuthi ifa abemnikelo nalali lincane, kodwa inkinga yabasekutheni ifa ayelinikiwe walidle engasalidlele ekhaya, kodwa ngalesikhathi esasekhaya lelifa noma babelisebenzisa lali local multiplier, kodwa ukuphuma kwakhe waphuma ekhaya wayodla into yasekhaya engasayidlela ekhaya, eseyidlela ezweni elikude lingenamthetho. Lithi iBhayibheli yabonakala ingasamultiply lento kodwa yayiseyincipha. Ngani? Ngoba akasekho ekhaya. Into ibandle layibamba bazalwane ukuthi thina sizothi noma sihlephula isinkwa asiyukuhlukana ngokwenhliziyo. Ingakho lithi iBhayibheli babe inhliziyo nye, azathi uJesu mayisezohamba athi inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani mina nikhona nobaba. Uthi yebo nibaningi kodwa ngoba ninenhliziyo eyodwa mayingakhathazeki ke leyo nhliziyo yenu enye
ilokho namanje bazalwane sikumemezelayo ukuthi kwangathi ibandla nakuzo lezi ikhathi lingahamba linhliziyonye bese lingathathi izinto zasekhaya lifuna ukuzidlela ngaphandle ngoba ngalesikhathi uphuma nezinto zasekhaya uyozidlela ngaphandle ivalue yalezo zinto ibonakala incipha. That is why namhlanje uthola ukuthi kunabantu abakwazi ukuthi mina ngake ngakholwa kodwa ngabona kungcono ukuthi ngikiyeke ukukholwa ngoba kunezinto ezenziwa abantu abakholwayo ingenxa yokuthi lento uyikale sewungasekho ekhaya usubuka ikhaya ungaphandle kwekhaya wabona ukuthi kwangazathi kungcono lokhu engikona manje okungaphandle kwasekhaya kodwa simemezela ukuthi ke kwangazathi thina sikholwa inkosi uJesu Kristu besingabuyela kuNkulunkulu sibuyele kuBaba uJesu owathi mina ngiyindlela ngiyiqiniso ngikuphila futhi bese sizindlala kuyena lithi iBhayibheli kukhona wesifazane owathi uJesu mangabe ndlula wathi ngikuzwile mana amandla amephuma kukhona ongithintile lithi iBhayibheli lo wesifazane wafika eseziphosa phansi kuJesu simele ukwenza njalo bazalwane ngoba sikhona endleleni sihambile sona baze bathi abanye mabesho bethi sona ngokucabanga sona ngokukhuluma sona nangokwenza kodwa uNkulunkulu wethu wethembekile uthi noma ngathi wazibomvu njengegazi mina mangabe niza sithethe indaba ngiyakuzihlanza zibe mhlophe njengoboya bezimvu kodwa konke lokho bazalwane asibe nekhaya ikhaya labantu abakholwayo linguJesu qobo uthi uJesu mina noBaba simunye uma nina nizoba munye kanye nami sinizoba munye kanye nami futhi kuBaba kulapho esibhilonga khona bazalwane ingakho hlabelayo athi encebeni kulapho kwazalwa khona ibandla and uma ngabe sifunda lithi iBhayibheli uma ngabe owesilisa efisa ukukhandelwa uEva walaliswa wasekhishelwa ubambo and bathi abafundi singumqawuhlu kusho ukuthi ngamanye amazwi saphuma obanjweni lika Jesu Kristu qobo so yilapho esibhilonga khona abazalwane ukuthi noma ngabe siyazidla izinto zasembusweni kodwa sizidle sisekhaya ngoba kuyinkinga abazalwane ukuthi abantu bayafuna izinto zombuso kaNkuluNkulu kodwa bengawufuni umbuso kaNkuluNkulu singabala izinto eziningi bazalwane mangabe sibuka ngisho umshado uqobo kunabantu abathi bengaphandle kwasekhaya kodwa bakhuluma ukuthi uNkulunkulu wami ngiyafisa ngelinye ilanga engathi ngingashada uyafisa ukudla izinto zasekhaya lo muntu kodwa yena akekho ekhaya nakuzo lezi ikhathi ezinzima sizokhuluma ukuthi asithi silifuni ikhambi sisikhulekela ukuthi kwangathi lingatholakala nekhambi elizoqeda lesifo esingubhubhane kodwa sikhumbule ukuthi kunenyanga enkulu ekhona ekugama layo linguJesu bazalwane ukuthi uyena oyimpendulo yezwe noma athi waselonakele kangakanani kodwa kubiza ukuba sihlale ekhaya. That is why mayisevala umbhali uthi wanezezela ebandleni abasindiswayo ngoba uthi uJesu akekho za kumina engadonswa uBaba yena odonsa abantu so sizosho njalo ukuthi lesinkwa athi uJesu yena uyiso athi ngiyazi ukuthi okhokho benu badle isinkwa bafa kodwa mina ngiyisinkwa esehla sivele ezulwini akusisinkwa sokudliwa noma ngabe yikuphi kodwa isinkwa sokuba usidle usekhaya bazalwane asibuyeleni ekhaya kwangathi besingabuyela ekhaya ngoba wonke umuntu sithi mangabe umntwana ezalwa kuthiwa uyisibusi sesivela kuNkulunkulu ilokho kusivezelayo ukuthi kahlehle ekhaya kokuphi so ngikhuluma nawe wena othi nami ngakungakholwa ngaphinde ngashiya endleleni ngithi namhlanje elakhe igama lisamenyezwa buyele ekhaya ungadli into zasekhaya ukude nekhaya ngoba siyaphela ngikhuluma nawe wena osulahlekelwe yithemba osubona ngazathi sekukuphela kwendaba akuthi noma iphele indaba nangempilo yakho kuhle kangakanani ukuthi kuphele ngempilo yakho kodwa ubuhlele ekhaya ekhaya kukhona induduzo ephelele ekhaya kukhona impendulo zakho konke lithi izwe leBhayibheli konke kuyondlula kodwa izwe likaNkuluNkulu liyohlala limile ingunaphakade lingamandla kwabahlele ekhaya kodwa lingubula kuba ababhubhayo ngoba bakude nasekhaya so umlayezo wami namhlanje sekutheni kwangathi singabuyela ekhaya singadli izinto zasekhaya sikude nasekhaya ngoba ziyaphela kodwa sidla izinto zasekhaya sizinzile ekhaya sihleli ekhaya ngoba mawuhlele ekhaya kulapho uthola ngisho identity yakho ngoba usekhaya understand ngisho irole yakho azathi umpostoli Paul zikhona izitsha zesilver nezegolide kodwa zikhona nozobumba so ngalawo mazwe sithi noma ngakuthiwa izwe selikurayithe off kangakanani wena yazi ukuthi unekhaya lapho wavela khona masibuyele ekhaya ngoba namhlanje bazalwane lithi iBhayibheli bonke abenza ukungalungi bayambethela uKristu kodwa labo abashiya ukona kwabo
bese benamathela kuNkulunkulu bemvuma uKristu ngoba lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngokuzwa bese ukholwa ngenhliziyo bese uvuma ngomlomo kanjalo niyosindiswa. So bazalwane, isikhathi yiso lesi namanje ukuthi nanoma ngabe lesifo esiubhubhane sibhubhisa kangakanani kodwa sisithole sihlele ekhaya. Umlayezo wami lapho ukuthi masihlale ekhaya, sihlephule isinkwa siyisekhaya, singaqheli kude nekhaya ngoba lesinkwa lesi ngiyasazi abafana bakaDavide eyobafunela ukudla uDavide azathi umpristi omkhulu no sekuphele konke okudliwayo kuphela kukhona izinkwa zokubukwa ezingadliwa inoma ngawubani. Simusa uDavide ethi zilethe nezinkwa zokubukwa umpristi omkhulu ngoba labantwana abafane ngihamba nabo bazigcinile, kusho ukuthi ngamanye amazwi ikhaya labo bahleli kulona baqhelanga ekhaya, bazingcwelisile abantwana bahlele ekhaya. Nginike ngoba zizukubalimaza lezinkwa zokubuka, banelungelo lonke lokuzidla ngoba bahleli ekhaya. Kwangathi inkosi ingabusisa ukufunda kwezulayo, but siyibambeni ukuthi we as belong la emhlabeni kodwa sinekhaya la sibelonga khona. Bazalwane, sinekhaya la thina athi uJesu Kristu mayesuka wathi ekhaya lika baba kukhona izindlu eziningi. That is where we belong bazalwane. Futhi lapho masifika khona siyukulamba siyukonywa. Azathi obhalayo baluso imvana abalamba abasomi ngoba bahlele ekhaya. So bazalwane, asithi siphila kulelizwe siphila kulona singahambi ngokwezimiso eziyosiqhelisa ekhaya, eziyosusa ngisho amagama ethu ekhaya, sisithole sesingasibona abantwana ngoba lithi iBhayibheli bonke abamamukela abapha amandla okubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. And ukuze ube ngumntwana udinga ukuthi ube nekhaya. Asikwazi ukuhlephula isinkwa sisihlephule sikude nekhaya. Kwangathi inkosi yethu uNkulunkulu wethu angasibusisa abuse nokufundwa kwezilayo. Asikhulekeni uNkulunkulu wethu oyingcwele, babona amandla wonke siyathandaza kuwe nangalesikhathi uNkulunkulu wethu oyingcwele siza kuwe sithi phinda usenze baba sibe ngabantwana bakho, futhi phinda usenze uNkulunkulu onamandla ukuba sihlale nawe ekhaya. Jehova oyingcwele, masingabi kude nekhaya, sizokwazi uNkulunkulu wethu onamandla ukuba noma ngabe siyahlephula isinkwa esinguJesu Kristu uqobo, uNkulunkulu onamandla sisihlephule sikuye yena oweqiniso. Sicela lokhu kalokhu ngathi uNkulunkulu wethu oyingcwele ungasindisa naleyo ncekukazi nenceku yakho elalele lapha ikhona egameni nasegazini lika Jesu Kristu. Wena wathi awuzolanga ukuba sibe nokuba sibhubhe sife, kodwa wazela ukuba sibe nokuphila sibe nakho ukuchichime. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyazi ukuthi ebukhoneni bakho akukho ukwehluleka, ebukhoneni bakho akukho ukufa, kodwa kukhona ukuphila nokunqoba ebukhoneni bakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, asiyukuzithola sihambe ebumnyameni kodwa sihambe sisiyothola sisekukhanyeni egameni nasegazini elihle nelinamandla lika Jesu Kristu waseNazaretha.